Yebo ingane zawethu impela sibona lapha ke abalandeli begcwamele ishanjaba ke sebeze nesiphakamiso kuhulumeni ukuthi ke ngelanga ke lokuphuma komsebenzi kaMthandeni SK lapha ke ezobe fishersheke intokazi uNomcebo Zikode ukuthi ke lelo suku ke kube isuku elikhulu ke kube isuku ke leholiday ngoba ke abantu abaningi ke balindele ke ngabomvu wona ke lo msebenzi ke wegcuka make elisha bafethu impela ke basho kanjalo phana ke abalandeli ke balo ke egcwamelisha ke belinde ke impela ke yona ke ingoma ke labona ke efishershike intokazi uNomcebo Zikode hayi ke wengane zethu impela phana basikhuluma kakhulu ke ake sinishiyele ke wona ke lo msindo ke womlandeli ke wegcwamelisha ke efaka sona ke isiphakamiso ake nizwele sicela iholiday ezweni sicela uhulumeni sicela kumengameli wase South Africa siyacela kubaba uRamaphosa sicela ngalolu suku lokuphuma kwale album kaMthandeni Gcukamelisha ngoba umhlaba wonke uyilindile and ingoma kufeaturishwe uNomcebo Zikode international ohlonishwa umhlaba wonke jikelele so eSouth Africa siyacela ukuthi kube neholiday kube nje ne-lockdown kuvalizwe ngoba kuzobe kuphuma iCD noma ingoma elindwe izwe lonke lase South Africa. Siyacela nakuhulumeni waKwaZulu Natal kuNdunankulu uThami Ntuli ukuthi abathumele lo mlayezo ufike kumengameli wezwe ubaba uRamaphosa ukuthi sicela izwe lase South Africa kube noholiday lokuhlonishwa ukuthi kuzobe kuphuma ialbum yenkosi yoMaskandi uMthandeni Manqele akahlonishwa owaziwayo futhi ukuthi ubesanda kushaya khiphi hit iParis so njengamanje uzokhipha hit elindwe manje umhlaba wonke awuhlonishwe umculo wakithi eSouth Africa awuhlonishwe umculo kaMaskandi awuhlonishwe njengamanje kuzokhipha Gcukamelisha ingoma elindwe umhlaba wonke ishephisi inamathele ejezini ishephisi ejezini